Sanibonani. Ngiyabanda namhlanje. Hey, shala umkhuhlane bafethu. Shala umkhuhlane. Sanibonani. Dijani. Ni right. Ya nihleli neMashgrave la. Hleli nengabade bafethu. Angisajwayele ukushaya live kunishayela live. Abanye beni bazoyibuza ukuthi ukwenze njani namhlanje le ndoda yashayela live le. Endihleli phansi irelaxile asijwayele ukuthola ingabade ihleli phansi. Ngiyangithe namhlanje ake ngishaye lo live nginibone bafethu ni right. Ngiyabona lapha ngivukuza neindali kade kangigudla nazo la obani. Abanye sengaba ngathi ngiyabahlambalaza oba sebayishintsha amagama. Kodwa nje ngibazi ngamagama abo lawa kudala from la ku Facebook akaze ngahlangana nabo yabo. Yeah, but baningi abantu esengihlangana nabo la. Yabo nje mangakubalela mina laba bayazazi ke ngizobala ovusa umuzi Mbaca yabo kwakukhona nobani nomunye abantu bacele babe baningi ocele yabo kuhobani zikhona ezinye umduduzi makhathini uyayibona isaqhamuka futhi ivele inkaba ubona ukuthi zikhona yabo zingibhekile bafethu ngixolela umlomo usemhlophe kusasekuseni yabo ade ngishaya iround ngisuka le kude ngisebhalito ngiyasanda kufika ya bafethu ngicela bafethu phela sihambe so support music lapha ko all digital iyatholakala kodwa mina ngokwami ngicela singene ku YouTube bafethu cela singene ku YouTube la ngicabanga ukuthi kuzoba lula khona ya ama link engisuke ngwafakile la ama link asuke esuka kumina asuke kuyizingoma zami yabo ya suke kuzingoma leziyana sometimes ama video cela nje bafethu ningangiphoxi bafethu cela ngangiphoxi bafethu ngicela bafethu ngangiphoxi bafethu ngiyacela yabo cela bafethu ni support ni stream ingoma ihamba kahle yabo ade ngithi ngiyachecka nalapha ku YouTube